Mlaleli, isangashintsha impilo yakho. Thola nansi indoda edla masi. Indoda le oyithuma ikwenzele konke okufunayo. Le ndoda iletha abantu kwibhizinisi lakho. Le ndoda izivula zonke izinhlahla zakho. Woza sikuvusele yona ngo30,000 rand kuphela. 30,000 rand kuphela. Sishayele ku063 689 8922. 063 689 8922. Indoda yezimanga, indoda edla masi. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babo wesizwe babujabulile umfana umhleja ekhehlelo omlungu. Ubabu Dokotela latholakala khona useThekwini emgaqweni ekuthiwa uQueen Street and Albert Street. Ukushuthi mesikhatha short siku number 30 Albert Street, Nedbank House Building 19th floor, suite 1904 to 1905. Sishuthela eDark Room Studio number 1. Siyabonga. Ake siphinde sibingele Babu Dokotela sibingela abalele emakhaya. Sibonge nje ukuthi bakhethe thina namhlanje bazosilalela. Babuke noBabu Dokotela. Babu Dokotela asibingelele. Siyabathobeka kakhulu kubantu sibonga kakhulu ukuthi support enisinika yona nama comment siyabonga. Vethi yamangalisa man. Sometimes siya entertain siba inform all at the price of data bundles. Yes. Awayibona phi university kanje? Yeah, University of Cellphone. Okwakobani. Babu Dokotela namhlanje ngifisa sikhulume ngendaba enkulu Ifembe Lomndawu. Yona ndaba engifuna sikhulume leyo. Kodwa ke before sikhulume ngaba Babu Dokotela ake sikhulume kabanzi ngeBlack Stick. Induku yamadoda. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela babesizwe bawujabulile. We came to a resolution that we have to introduce something that can make abantu besilisa babuyelwe ithemba. Obaba emakhaya babuyelwe emathemba. But ngibe ni challenge whereby one of my client who took a Black Stick wathi Babu Dokotela uyaphindwa anginika lento ukuthi mina beautiful bengamdayiseli bengimnika nje ukuthi indoda afuna ihlezi ihlomile ngoba uhlangana nezinja lapho yakhona uzoyishaya ngani uzozipusha ngesandla akwenzeki liyakhala ekhehle lithi hayi ngeke lisayisenze Black Stick lona uyakhala ugogo ukuthi ugogo wasenamusha mina sengimdala lento ngiphula amanyonga wawabona apha umjoho amashi nembongo lo yabona ke manje akwenzeki engisho ukuthi cha siwavusile amakhehla asiyisoli futhi asixolisi senze lokho kade kuvese kufuneka ngoba abafana esikhathi esiningi lento ocansi bayibona ngathi entertainment kanti indlela yokwakha isithunzi nokwenza ukuthi abantu ekhaya bezwana and kuba nzima noma ngathiwa ngene isichitho kodwa uma ukhona lenzwana khona noma ningaxabana ngokuyoda nibuye nibuyisana ngoba mase kufike la niyavuma kodwa menixabana verse nala kukumbi bese nichithe kamanzi athi nje verse ayikho into eyihlala ekhaya la mina ngangazela uzela ukudla ekhaya ngakushiya ukukhona ukudla sibonga kakhulu amadoda ngeBlack Stick men's libido kumuntu ongakaza yizwe into okuvuselela imizwa kumuntu wesilisa kuze ukuthi uma enkonzweni yasekamereni afika ngahluleka indawo lapho ke usebenzisa iBlack Stick men's libido ifika kuwena impushana ukha i-teaspoon eligcwele ufake emanzini abe uhalf impela omncane kakhulu afudumele uma usuyagiyeka mhlawumbe like 2 to 3 minutes kokwazi ukuthi kukhiphe ama-cytosterols akhona thereafter uma usuyakuphuza ukuphuza ngenzelani kube kufishane ngifuna kube highly concentrated and then uma usuyayihlalela nje ubuke nje lizosukuma idende ngo500 rand kuphela siyabonga awaphila amadoda ihlazo leyanto le ilungi imizi yaphoxa leyanto Babu Dokotela mfisa sikhulumeke nawo manje ngendaba yokukhulelwa kunale fertility treatment esinikeza abantu Babu Dokotela awu illustrate uthi kunabancane ngefertility treatment ama effects nje wayo uma sikhuluma ngabantu abathi bane infertility deficit syndrome abantu asuke bene nama cyst abanye banamash ama-tubes abo eblokile abanye benama fibroids not fibroids abanye ke abantu besilisa besuke benenkinga ye-spermatosia lento yama sperms abantu abayazi because they never come across information yaka serology ngendlela yaka urology ngendlela right ama sperms omuntu wesilisa wabonakala that's number 1 there is no way ukuthi ungawabona noma usuyohlola ngeke uzwabone Babu Dokotela icondom esuke inani because nabantu abasebenzisa icondom kwabonile asukusho nje lokho kunabantu abahlala kwaMasha abahlala eNanda abahlala eSoweto ababona ibhano lidlula yes but there is no way that ungabona ama passenger yes there is no way ungabona ama passenger ne what you see ibhano lo losuku libona elilayisha ama sperms
What you see, you only see semens that carries sperms. Okay. But those sperms are in millions. The minimum you can count is up to 30 million. But what you see, you only see a bulk of semens carrying sperms for you. Kulapho ke esikhuluma khona ke sithi ama sperms akho wena ndoda njengoba sizama ukuthosa umntwana at least umfuna ungageja wabe u50 million. But uma uphila kahle, uphila nje kahle, ukuphila kahle endodeni eneminyaka u45 kuya ku50 ukuthi wenze isex twice a week. Uyenzele ngomsombuluko uyayenza ngolesihlanu, that is twice a week. Ngalo ndlela iround yokuqala izokunika 150 million ama sperms. Okay. 150 million wama sperms that you can able to kodwa kuloma sperms kudingeka wodwa, because most millions of millions awakwazi ukuhamba right through because the cavity is quite long, the vaginal canal kuyatravela and then they don't have ifuel londiza kangaka. The very kukhona lawa suke vese marathon, kukhona lawa enza relay, kukhona lawa ngama sprinter. Sure. But there are very few, even kwa athletic sport ama sprinters wona amancane, abaka relay bona abaningi, abaka marathon bona abaningi kakhulu ke. Ngisho ukuthi ufuna wazi nakuma sperms zakho kunjalo. Kunama sperms anamakhanda awu2. Loma sperms sibiza ukuthi adefectile. Okay. Kunezinto oyidlayo ilimaza ama sperms, ilimaza production umuntu wesilisa. Kunama sperms anemsila ewu2, they cannot swim. Kunama sperms anomqala too short. I-trunk and head is too close to, kanti konke lo ufuna kuwe kunama sperms anekhande le i-trunk le ungasazi noma imsila yo2 yini. Kanti cha umqala is too long. And then inaso futhi sperm anatomy ufuna abantu sibafundise ngaso. Thereafter yonke into ufuna ibeka ibe right. Kunama sperms normal, everything is normal, but the problem is ikhanda lo round. It cannot forge too far. But ikhanda ufuna libe arrow like a bullet. Those are sprinters. Okay. They're able to hit iqanda kuqala. But yonke lonto ke iyahlupha ke. Abantu besisa bajethi banama sperms athi hayi mina Babu Dokotela ngishaya igwebu. Ukhuluma ngama semens. And laphana kukhona 10 million or 15 million or 5 million. And ayikho into engamtholisa umntwana lapho. Ilapho ke sikhuluma sithi ke ama challenges abakhona. Uma wodwa usufile Babu Dokotela uthi uyamfuna ukuthola umntwana uphatha 5000 rand sizokwenzela. Uzothi uBabu Dokotela wasiwabiza kangaka. Versus amagayina. If ufikile nje sesibhedlela kufike kube intabeni bezobe iAugustine. Lapha bafuna 150,000 bezokwenzela iBDI. I-baby born design. Bakubuza ukuthi ufuna njobo usuzokubekela umntwana ufuna umfana noma intombazana, uthi ngicela ningenzela amawele abafana, simple as that, because we are paying 150,000 bakhiphela amawele akho uma bekwenzekile. Uma ngenzekanga futhi it's one of those things, but nature didn't allow it. Medical aid ayisebenzi, cash rated, because medical aid ayithathi risk. Yabo engisho ukuthi ke thina nje sifuna 5,000 sikwenzeleni kodwa kusala uzokhulelwa. Ngoba siyakuprova lokho ukuthi ukungasetshenziswa kahle kwemithi it because of knowledge abelaphi bendabuko, it is too legal. Manje abelaphi bendabuko mase bephusha iblame kuma end user. Kanti thina abelaphi bendabuko ufuna sibe informed, not sibe educated, sibe informed ngokuzalana kwabantu ukuthi bazibezalana nje sokwenzeke njalo. And secondly but not last, uma unkosikazi upositive, ubaba unegative, bayafika amakhaphula apay to 5,000 but siyawufuna nanku 5,000 umuthi 5,000 uzothatha emsholozi. But the problem is umama upositive mina negative, sizokwenza kanjani sithola umntwana? Awukwazi ukuthola umntwana kwicondom. Awukahleni ungeza kanjani ngempela? Awukwazi. Engisho ukuthi baba, to be honest with you, khumula icondom ukwazi ukuthola lengane. Babu Dokotela mase ngenza njani ukuthi ngingayitholi HIV? Kunama prep amaphilisi owaphuza 7 days ozofuza ukuthi ube nawo ke uma suspect. And futhi ezinye izinto ufuna sizikhuluma singadlali ngabantu. I-viral load yomngakho since ingekho, i-viral load ifike be detected, imisibe undetected. Yes. Kunesinye stage eba below undetected rate. What do we mean by that? Sisho ukuthi usefikelele ekutheni umngakho ngeke asakuthelela ngegciwane lengculaza. Ngisho ningalala ningakhondoma. Ningalala ngeke asakuthelela ngegciwane lengculaza.
because akakho undetected use far beyond that, meaning that kufana ukuthi HIV ayisekho kuyena because ayisatholakala indawo ngenxa ukuthi treatment uyidla kahle uyidla kahle treatment for i-treatment ayisensayo i-treatment effective verse yes ngalo ndlela ke ungakwazi ukuthi ulale naye upenetrate ukwazi ukuthi uthole lo mntwana omtholayo niphinde it go back to square one niphinde futhi compromise. There is nothing wrong. kodwa angiboni usangabuyela condom soqale Ushuthi umwadu udriver usiyaya usuke usiyaya ubuyele kwiporch ngiyosabuyela kusiyaya usabuyela siyaya ufaka amagiya phambili udla indaba yeah ake sikhulume lento kunabantu amakhosikazi positive yes ubaba negative laba bantu labana they're carrying a special kind of gene leya gene leya iyayihide ivirus aqhubeka abathelele kodwa aqhubeka abe negative ikhona kodwa ke ibe ikhona angikhuluma into eyingane angikhuluma into esine proof yayo yes ikhona lo gene leyo iyayihide emva kwaloko othi late kuthola ukuthi uyagula kodwa akanalutho lunye kuthi hayi abadala kwenziwe impepho kwenza ukuthi kodwa sithi yaqhubeka gula ahamba othwasa aqhubeka gula kothi late esezace ngakuthiwa ukuthi positive ish Twa usayigcatshwe lapha esangoma uzoba nengculaza. Then ke usizwa yini lo muntu? Abanye bathi Lo gene babudokotela namanga ayikho lonto. Lo gene sibiza ngokuthi i-human leukocyte antigen gene. HLA gene. And sayifunda medical school ngangisho unyanga wenza sokweni ngibambe. Sayifunda khona i-HLA gene but we were not allowed ukuthi sihambe sikhuluma lonto. Uthi kunabantu abatsaka abathi abanangculaza because banale gene. But lama gene awu2. If unkosikazi nalo gene nawe nandrethu lo gene nangqubuzana ziyakhala. Niba positive nobabili. Mina ngithi ngcono kona ukuba positive was utreat. It's better that way because if une HLA gene leya gene yakulimaza because kufana ukuthi uhamba ngemoto engenayo isense etshengisa upetrol uthi unganani. Wena uyaqanqeleka nje ukuthi ngoba igauge phezulu. Igauge ihlezi iphezulu kwena. Yabo. Ngalo ndlela uyabona kufree yami imoto. Usuyaphusha kwenze uthi upetrol bathi bashaya yonke into inormal kanti isense ayisebenzi. Babudokotela bawesizibawujala umfana umdluje ekhehleni. Igene osuke unayo uma ukuthi umkakho unengculazo nonayo une HLA gene. Abantu abathesa lo gene babodwa Stuttgart in German. Base German. Last time I checked babefuna plus or minus 150. 1,000 150 right. 150,000 ukwenza lo gene because it's a special culture idinga special cultures kwenziwe IgG. Yabo abayenzeleni ngoba kwaba abantu bakhona abafew babudokotela bayosizibawujabule siyabonga Babudokotela asibonge Xamalala akasikhulumane ngale nto lidla amasamnandi babudokotela kwalamanye kunendoda ke ehlala okuhambeni thina sazi ukuthi amasa ahlala okuhambeni kodwa kunendoda ehlala okuhambeni eyidlela amasi nje akukhuluma ngale dokotela sizwe ukuthi ukhuluma ngani babudokotela bayosizibawujabulile the reason why ngikhuluma ngale ndoda because abantu abayithathile babuyisa izinto kuthini omunye uyithathile useras uyithathile useRustenburg le ndoda ilethe imali kuwena ngazo zonke indlela uyivalela lapha ekhabetheni uthi ebusuku lela khabethe indlela elinyakaza ngayo indlela elingqengqezela ngale khabethe omunye uthi ebusuku lela khabethe liyakhanya uthi babudokotela yile khanye lapha kithe ithathile into omsebenzi liyana indoda edla amasiki le omunye uthi uthe uyavuka ekseni guess what uvalile eminyango ekhabetheni ikhabethe le sideboard ngapha eceleni nakhona livaliwe uthi uyalikhiya ke la ngoba usuke efaka into zakho ama ARVs yonke lonto uyalikhiya but uthe uyavuka ekseni ayikho iphumela kukhiyiwe yaphuma eminyango ukhiye zayo indoda edla amasi ngisho ukuthi sekufinyelela isimeni sokuthi abantu besibanika le ndoda le yomsebenzi asiqale sibalungisele ithongo labo sil-align ukuthi alivume lento silincenga ukuthi alivume lento le ukuthi lo muntu namhlanje usezophila ngalesilwane ukuthi asimlethele imali yena uzosinika amasi kuphela but asidlika amasi kuphela kokunye sithi sifuna ubisi uma ususinika ubisi lento nesifuna wona usinika wona kuphela ubabudokotela bawesizibawujabulile u30,000 indoda edla amasi umuntu ufuna yona but uma userious kakhulu ke usuke uzokhokha u100,000
then ziyakhala. Siyabonga. Uma unale ndoda kumele ube nebusiness noma ngingathi ngisihlalele nje mjondolo wami ilande imali lethe kumina. Asikuveze lokho ibusiness ayenze imali. Yes. Ibusiness ukuthi uthola imali okwenza ibusiness. Most of the time abantu abasemabhizinisi abaholi. Yabo abaholi badle profit kuphela abaholi. Ngaloo ndlela ibusiness ivese isuke into ehluke kakhulu. Indoda edlamasi, indoda umuntu uthi usefuna umhlala phansi, ufuna into ezomenzela izinto zenzeke. Sure. Yeah, ayona amabhizinisi. Ngoba abantu abaningi sibanikile abantu asuke bengena amabhizinisi, umuntu othi usemayini uya retire uno 100,000, ufuna ukuthi simakhele but isimakhele izingeni eliphezulu. Siyabonga. Siyabonga Babu Dokotela. Now ake sikhume ngale ndoda Babu Dokotela ebusy ihamba ama site meetings ifuna ama tender. Ibusy ya download internet ama documents akuma department athile iyazama indoda kuhlangana. Ubabu Dokotela meeting inikeze R1 million uzothola wonke ama tender wafunayo. Uchaza ukuthini? Asikhulume lokho singakhuluma sathi sazi ukuthi sinami. Lana sikhuluma nabantu abahlala kwi-executive emabandleni. Yes. Abangama elders. Sikhuluma ngabantu abathenjiwe emkhandlweni wezepolitiki. Sikhuluma ngabantu abashaya imithetho kuma ward abakuona. Abantu abakumathenda. Abantu kumanje baphethe izinto ezingabasizi. Kunabantu manje abazolenda eOR baphuma emazweni angaphandle. Umzimba uyathunqala ingcabo ngoba bafuna lamathenda. Lento ngeke bayithole. Ngeke bayithole in a sense that thina siyiphethe la ngicabanga ukuthi so4 asidlulanga ku4 esiyiphethe lento le. Siyazana futhi nama prize ethu siwamesile ukuthi omningi ngaphansi kwemali engaka lo muntu. So4 kuphela and siyiphethe ngamabomu lento le. Into yabantu abathi bafuna amathenda. Siyakunikezela ke lento lena ke. Lento uma ufika uzoyilanda uphatha isikhwama nje sojo sakhe. Umese siyakunika kunomuntu efuna siyifake khona u2. Sikunika isithathe lemithi siyifake lapha phakathi. Mase sikunika ke lento lena ifika ise kitchen. Sihamba siye lapha na pet shop noma SPCA siyithenge lento siyithathe siyifake kitchen. Mase siyayifika ekhaya sithi khiphe lento uyifake lesikhwameni uyivalele. Ekseni kuze uyikhiphe ngakusasa ekseni. Emva lokho bese right uma usuthatha le ngutho lapha ya. Ubuyise kulethe la kumina. Ulo muthi ke wona ke lo muthi lo ozodla lonke uhlobo lethenda. Umuzi kunjalo salokwazi usuyabuya kuzala kumina nalo muthi la sesihamba ke nawe siyithuneni. Ithuna ke funa siyichaza indaba yethuna. Abantu aba understand sifuna uma ufuna amathenda yeka ukuthatha ithuna lesigwili. Isigwili asizofuyiswa wena uyisichaka. And isichaka siyeke usisichaka. Ngoba uma uyisichaka abangani bakho afuna babe zichaka futhi. Ngoba ngeke ulokuthi ufonela mina nginesikhathi somuntu oyisichaka. Yabo number 1 ucingo wakho uzongena e-call center. Number 2 emva kwalokho ngekwazi ukungithola. Umuntu okungifonela uzothi abasofisa abakufona. Ngisho ukuthi isichaka sikhulume lezinye izichaka. Hamba uyethuneni lesichaka. Lethuna leli elingafake ngisho isiphambano. Lethuna lelo bonayo lidala lethuna lela kodwa likaze lenzele lutho. Ufika ukukhuluma nalesichaka lesi. Selapho boka phezulu ubeka inyama, uma usubeka lo muthi. Umtshele lo muntu ukuthi wena uphila ngamathenda. Umshaye nge2-1 phela nawe ube yilokishi. Uyikeqe inyoni ivese ibhaje enhlabathini. Ayizokumxhaka lo. Uyikhanda nge2-1 uma usuyibekela inyama, ubeka umuthi, uma usushiya nenyoka. Ushiyeke mhlawumbe R30 wama coins ushiya. Umtshela ukuthi ithenda engiyithola ka10 million ngokulethela enye inyama. Le nyama uyibekela mhlawumbe inyama ka20 ngokulethela inyama eningi kunale. Kodwa uma kwawushaya u10 million noma 20 million mathenda, mthengele inyama. Believe me uthengele u17 inyama because uyena osuke seko-operator zonke izinto. Mthengele uyihambise. Udlileke umsebenzi. Yena uzokunika amathenda. Serious ones. But yena umbambe ngento encane. Uthi hayi kukanje mkhulu. Ngisathola ithende kanje. Umtshela iqiniso ukuthi angisathole ka20 million kodwa ngibe ngisalendela 100 million. Nawe futhi uzoyithola. Depend ukuthi i-caliber yakho, i-grade yakho ithini futhi. Ungabe uvuka ekseni uhamba ubhalisa ikhampani emva lokho ufike namaphepha angakomi ngisho ink ukuthi Babu Dokotela nginalo imillion ngifuna ukudla amathenda onke. No, i-grade yakho iphansi. Uzoqala ngalamathenda angenamsebenzi lapha ukwazi nawe phela ukukhuphuka. Qala yogunda utshani lapha. Uqala ugunda even awukho be compliant yabona nje iziningi into ongakabi nazo vese. Manje asufuna umlingo. Ngifuna umuntu othi mina vese ngenza lo msebenzi.
but ama-truck amayafa Yeah. ama-contractor ami nosasol awavuselelwa usapref wakhiphile ama-truck ami ngifuna umuntu onjani ovese ophethe into ephefumulayo sifake umjovo-ke kulo nto-ke lena it's R1 million asikazi ngifuna isizungu angifuni ufone uthi manje ngino-300 hayi nami ngino-300 owucash hayi ebhenki singaya manje kwenye imoto zami lafezulu sisivule la sithi awuvule la ubone ukuthi uyini le Contra 100. hayi phela ngaphezulu mina nginemoto emotweni zami la eceleni inomgodi yabona le moto esihamba ngazo yabona la eceleni nje kunomgodi isithi yakho uma uyivula kanje bayazi abantu ukuthi imoto le inomgodi la sithi ufaka imali ungafaka u500 lapha yana ngemuva kuma passenger sithi la ubeke khona inyama uma uvula lapho futhi kune console ewumgodi esifihla khona izinto hayi ngeke manje ungitsakela ukuthi hayi manje imshwalense nginawo 300,000 nasemotweni nami ukhona Hayi ebhenki. ngathatha isinqumo ukuthi imali ngoba imoto ziningi kakhulu zeyifleet ngathatha isinqumo nje sokuthi ngingabi nje nemali ehlala endlela ngifuna ukuthi uzokhomba ingane zami endlini kodwa wena ukuthi owazi yona iplo moto ziningi zipaka eSalisbury ngine parking la Eagle Delta building la kwethiwa Old Mutual building ngine parking kuzothi Eagle building ngine parking eNetbank ngine parking mase zothi eKarabo futhi ngine parking le moto nje u17 ngispreader zonke indawo but nemali futhi siyibeka lapho ngoba uyibeka ebank uyakufonela ebank kaFNB bathi awuhlobene noZuma manje ngicela imali ayihlale kuwena babudode bazobajamisa siyabona Sibakhe Babudokotela. Asebenza 17. Sebenza umxhaka vessel. Babudokotela ake sikhuluma indaba Ifembe Lomndawu. Bakhona abantu bathi ayisambile sawuthwasa saphothula kodwa manje akusebenzeki. Asazi kwenzakalani. Ithi indaba yeFembe Lomndawu. Uyazi lento ihluphile emkhize in a sense that ifana nokushada nomuntu oke washada. Yabo odivorceile. Umuntu oshada odivorceile uthelwa ngenyongo. Wena usumthela ngenyongo, inyanga leyo yongo akayisasebenzi kusebenza leyo nyongo. Okay. Kunomuntu oba isangoma emngomeni mase banama challenges ukuthi uthe uma ephuma bamvala ugobela. Kunogobela abanjalo nje. Mase liphuma intrust alivale. Khona lizobe lizokhonkotha la kwakhe. Lo muntu mase ebona ukuthi ngithwasile nitha ngithwasa ngathwasa ngiyaqhubeka ngiyahlupha ngiyishiya phansi lento yomngoma zokusindiswa. Kanti umndawo awusindisiwe wona. Bazomiyeka hamba usindiswa. Uzohlupha ngaphakathi ebandleni kodwa uzoqala manje abona izinto. A prophet lapha. Uyaqala manje sebona izinto manje. Awuqale kahambe washintsha kamabanga ngoba akabona izinto ezithile. Ubona isigodlo sika pastor. Ubona isigodlo sika mama umfundisi. Aphume manje ngoba manje uyabona akakwazi ukusonta kwenye inyanga yena bejethi kuyakhona manje uyabona umndawo uyahamba ukukhipha yonke indawo uhamba because awuzange ufembele kahle wena uma uphume ebungomeni ubone ukuthi kuvalekile buyela kumkhulu umtshele ukuthi mkhulu akusebenzeke mkhulu angazi mhlawumbe khona yini kade ngithatha inkamba khona ukuhamba ngani uzombona ireaction yakhe uzoyibona ireaction yakhe lapho ke uma usuyamiyeka usuya kumuntu ke ozokwenzisa kahle umndawo ngoba lokusuke kuphazamiseke kuona ozokwenzisa kahle umndawo and uma ezokwenzisa kahle ngoba wena uyisangoma akwenzele ikhandlela libe elibovu kube eligreen kuzoba eliyelo angalinga fakela imhlophe ngoba elimhlophe lizoyikhansela yonke lento yenzayo because awonke amakhandlela wakhe enziwe ikhandlela emhlophe did you know that iflavor leyo yellow nolozana amakhala lento lawo yes ikhandlela elimhlophe ikhandlela ngempela sure konke lokho amakhala lento and uma ungafaka elimhlophe uyisangoma uthi uyophehlela umndawo khansela yonke lento kube sathi ayenziwa ngalutho ufuna ukwazi futhi ukuthi awufika ngawedwa emhlabeni kunabantu bakini ngokwesibongo abangazange bafika abaphuma bengamahlwili abaphuma ko 3 weeks those people they were bold enough they choose in a spirit ukuthi I rather die so that Spanban can live sure and then those people that are plus 9 or 10 people yabona abantu besimama banayo lento okuvaleka u6 weeks aphindayo futhi athi kwezana kwaphuma isigaqa ngesehlwila ngiyazi lento uthini kanti uyamiskerile kwenzeke kuantu wakho kwenzeke kuSpanban kwenza abantu abanye kanti those people they took a decision a bold decision in the realm of the spirit before beze emhlabeni ukuthi thina ngeke sibone
usibandwane ehlupheka mina ithi asihambe kodwa abe nje kungcono thina sifeke thina kwazi ukuthi aqhubeka aphile ifuna usuphila usunemoto usunemizi kumasabhabhu usunamaflat usunokuthi musu uyabakhohla labantwana ibona ke laba abanamandla ngaphezulu kwedlozi because ba controller yonke into because ibona abantu abafana nabantu asebekuvotela bakubeka eParliament njengoba thina sinqama ungayi eParliament sivotele wena musu ufike lo usiyasibhampela sizokuvota ke vote of no confidence ke nawe nabo ke soke benza labantwana benza ivote of no funa nabo ko inyanga yakho ikutshela ukuthi labantwana uzokwenza kanjani kubona but ungavumi inyanga imithi bahlabela inkukhu abazwani negazi because yona into yabakhiphayo emzimbeni baphuma ngegazi wahlaba igazi uzoyithola into oyifunayo uzothi mina futhi lento emithi futhi sengiyayiyeka ensindisweni uthe bathakatha ngapha futhi uyayiyeka ususesente usosenobe yiphara ke lapho ke ngifuna mina mefika umuntu mina abe ne conscious and understand ukuthi ukhuluma ngani you cannot escape izinto unless you correct them ngendlela right Babu Dokotela boyisizwe babujabulile mfana omuhle njengekhehla mlokumzulu amancengisi socela abantu ke bathi isithwalo@gmail.com ushiye email lapho sizokwazi ukuthi kuphendule siyabonga Asibonge Babu Dokotela bese sibopha umthwalo wethu siyahamba siyavala samanye umlaleli sibongela kakhulu thube nathi siyathobeka Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholi ash esisiza abantu abaningi khumbula impilo ayibekelwa nani wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize bavakashele manje kule address elandelayo ethi Elshadai Herbal Shop Matches Arcade 349 West Street eThekwini noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 Alshadai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono